kahle kahle abantu abaningi babonga bengasekho mfethu abantu abaningi babona sebedlulile emhlabeni ukuthi kanti sebeyibekile induku ebandla sebenesikhathi behamba mfethu kule ndima kaMaskandi mengaphosisi angaze wesingaki le mfana ngihlangana naye ngiyamkhumbula uSigabiso ngiyamkhumbula khona isizwe sasinawo futhi lana bengaphosisi uDulasini njengamanje siphethe uMjikijeli mfethu liyanda ibandla mfethu elilandela emva kwakho ithini lento kuwena usaphila Kodwa ingakusho ngoba mina ngumfana owazalwa ngaba nawo umona ngijabula kakhulu makukhona abafana abancane abenza ngalendlela ngicabanga ukuthi labafana babenza kanje bacacisela noma ubani ukuthi bakusuka khuluma ngoMjikijeli ukuthi uyinkosi kaMaskandi kukhulunywa ngani futhi bakhuluma ngoMjikijeli akusakhulunywa nje ngomculi nje ongelutho sekukhulunywa ngomculi mhlambe ongasabambile iqhaza ngokuthi acela self kodwa iqhaza lakhe selihambela zofika ekutheni kube khona izingane zithandile into engiyenzayo zabona ukuthi kufanele ukuthi ziyenze into efanayo neyami ukuthi iqhubeke ibe khona noma kuthiwa uMjikijeli ngelinye ilanga uthatha isinqumo sokuthi uyareach emculweni noma mhlambe akasekho emhlabeni kodwa kube khona abafana abaqhubekayo nento engayikhandayo mina lokho ngijabulisa kakhulu ngoba kusho into engiyikhandile ngeke isaphela makukhona abafana abadlala njengalo mfana kuthiwa uMjikijeli yabona uDulas kukhona uSigabiso kukhona umnikezwa noma ke lo wakithi engadlala into efanayo neyami kodwa nje lokho nje kunginikeza ukuthi ngijabula kakhulu lo mfana lona angizuna uqamba amanga esike sakhuluma nemanager yakhe sihleka ethukile ishezi ethi kumina hawu ndoda bengiyitshela ukuthi mhlambe ngizothi ngithi kanti sekuyinto ngathi mina hayi akhombe mfana into engenza kulo mfana wakhe ngijabulisa kakhulu ngoba lokhu kukhomba ukuthi uMjikijeli vela kalingani nabanye abaculi abakhona njengamanje sengiyikwele izinga sekufanele bangihloniphe ngithi umculi mncane noma ungakanani kufanele bangihloniphe bazi ukuthi asilingani futhi asoze salingana ngokucula ngakho lezo silingane wembovu into besifuna ukuthi kufakela yona la kakhulu ukuthi insizwa le ngoba ithi beningakaze nikhulume nayo sinike ithuba lokuthi kube iyona qobolwayo ikhulume nawe Mjikijeli nali Ichalaha sabona bhuti Ichalaha lashafuza kunjani Tomemncane ngiyaphila Nkosi yami njani bhuti ngiyaphila futhi ngiyaphila mfethu ngiyathokoza mfethu ukuthi ekutheni ngiye ngilizwe nje izwi lakho Nkosi yami ukukhuluma nami ngesimo sokuthi phela lokhu nje ngaqala nje ukufika nje nanasemhlabeni angazi sizidibane ngisho ukudibana so nje ngijabula kakhulu nje ngijabula kakhulu ngaze nami sidibane kodwa lensizwe usebenza nayo ngicabanga ukuthi yena ngiyayazi kodwa nje engakusho mfana ngathi mina ungezwe ngomuntu mhlawumbe noma athi hayi wena ngosukuzenza uMjikijeli asifuna into yenzayo leyo ngoba abantu ngeke ngancane mina ngikutshela khona ukuthi lokho kuzwa kuyisithuo sakho noma kusuka enhliziyeni ukuthi kwenze qhubeka nakho ukwenza njengoba ukwenza udlala ingoma mfana makufanele ucule njengoMjikijeli ucule njengoMjikijeli ukuthi lokho unakho uyabuza ukuthi unakho ungikasheni engikunika khona nje advice engikunikona leyo anginayo lenkinga ngishencane ngijabule kakhulu ngoba mina sengineminyaka ngisebenza emculweni lokho sekungithatha kungibeka ekutheni vele ngingafuni ukungihlonipha kusuka namhlanje vele kuyamfoka ukuthi kufanele ngihloniphe ngoba sekukhona abantu abanjengani mengathi uba nenkinga nami sengeke ngiyijulele nje mina mhlambe bese nimshele ukuthi hayi ithi sikukhumbuze ukuthi hayi ubhuti wethu lomdala mhlambe wena ugushilingane nathi hayi kunjalo mfethu bathi umsebenzi yabonakala mfethu hayi njalo nje bhikeni futhi ngeke zishintshe futhi into mayinhle bafuthi ngeke sizofisha lokho ngoba noma ngathi uyakufisha kodwa kuqhamuka abathile abaqhamuka bakuveze njengoba nami ngimfana omncane seqhamukile baveze ukuthi uMjikijeli kahle ubaluleke kangakanani emculweni kaMaskandi njengamanje ashiya gospel umfana azoJikijela hey madoda ashiya gospel umfana azoJikijela ashiya uMjikijeli nami ngicela ngimemeza lokho mfana kukhona ingoma lapho ukuthi ethi ngimtshela thavana ukufuna abafana engazozenza you have to get like him hey madoda ngathi mina nakho lokushaya amanothi ashula abaningi abaculi abacula nabo ngoba mina nginamanothi ami ngiyedwa BK futhi abangeke bacula abafana abangaze basebenze nebhovu ngoba kunento ethile ebesiyenza masisuke sicula naleya ndoda so ngathi nakho lokumfana wangibamba ngile amanothi engingafishile afana siyamemeza mfethu cha khona ngizwile umfana kuzwa kahle kakhulu siyamemeza sithi Ichalaha kabhuti kakhulu hayi njalo nje mfana kithi ayijiki siyabonga kakhulu mfethu ngane yakwethu asibonga kakhulu bafethu kuMjikijeli emsakazweni yoKhozi FM bengeke singakwenzi lokho ngoba bebezophuma abantu lapha bese kuba nezinkinga sekukhulunywa sekuthiwa hayi nikhuluma nje uMjikijeli akayifuni ukuyifuna lento eyenzakalayo kanjani uyikhulumelena kunjani ukujabula ukukhuluma noMjikijeli bafethu hayi kona ngithokoze kakhulu Nkosi yami ngizazi uhamba nje ngiyogiya ngedwa lapha ngabolwa umuntu
nako obekubalekile ikona lokho mfowethu ukuthi insizwa njoba kade ithi bingakaze ihlangane naye sibenze bakhulume nomuntu azizwele ekhaya. Sifezekisa amaphupho mfowethu la kusigiyeke ngoba siyabonga kakhulu. Lo mshengu iphupho lakho lifezekile mfowethu. Uyalingisa manje. Mshengu mhlawumbe asibuye size ngakuwena dada madoda sithole nje amazwi akho okubonga kakhulukazi abantu ngathi usebenze nabo uzofike la. Kahle ngizodlulisa nje ukubonga okukhulu umuntu wokuqala nje utshe wakashezi ugodo linenkume phansi kaMjikijeli okuyena ke ongiphethe ke ongisize kakhulu ekutheni ukuthi igcine sekwenzeka yonke lento eyenzekile ngoba bengishawa ukuthi bengingakhona ukuthi ngingene e-studio izinto bengahlangana bebamisene nomzungu umfo wamazibuko phansi lena engwegweni khona lengakithi mase kuba ukhanyisani ke umzulu kaMngosuthini osebenzela le eMelika abafaka isandla kakhulu ekutheni ukuthi mhlawumbe umuntu aqhubekele phambili noma Zuma bakanqamalala kakhulu ngidlulisa nje ukubonga okukhulu. Imicimbi mfowethu awukwazi ukuba nento njengale bese uhlala naye ekhaya abantu bengayiboni imicimbi khona miningi ithe echithisa ka uthini kubahleli bomcimbi bengifisa Nkosi yami abahleli bomcimbi ukuthi noma mhlawumbe bepintsheke kangakanani kodwa mhlawumbe makwenzeka nje kunemicimbi ekhona bengangishiyi Nkosi yami bangipintshise nje nami ngingene ngizojabulisa abantu. Hayi angazi mshengu siyadedela amadodana mfowethu asidedele intwana mfowethu umzuzu omunye osele ngaphambi kweshara phela kwehora leshumi nambili bese cela ukudlulisa lana kumbalo ekutheni bengithi ngifuna ukuthi ngisale sengikhonzela noma wami lapha noNunu Nkosi yami emakhaya nezinsizwa zami lapha noJoyful noSiphephile nene noMfuse nezinsizwa nje eziningi oAnda bakhanyile baningi nje osiyabonga Caba obheki Caba owandile Caba abafowethu nje bonke nje abakhona baningi kakhulu engibaqede kodwa nje abafowethu ngathi nginabo nobhaka ubhaka kaNtombela naye nginabo nje sibaningi ubhaka sonke yebo awuthawa kaNtombela ubhaka kaNtombela igama lakhe uthula angisamazi ubhaka uyaphila bhaka mngana wethu nge13 ke lapha eCharlesfontein uMjikijeli uzobe khona kule festival inkunzi ubani inkunzi festival Maskandi ngizobe ngekhona impela lapho ngizobe ngijikijela njengoba nje ngijikijela kuyazwakala kanti ke njengamanje imizuzu ithi sevelela umzuzu omunye lishayela phela kwehora leshumi nambili phakathi namabili ngizobheke phakathi namabili ukusebenza ebusuku ngani nje liphupho lakho selifezekile esesifile ukusebenza ebusuku lapha Facebook yadaba yabona mfowethu ke sokoba inkinga yona amadatha kodwa mase ungene la ku-Instagram ubone ukuthi kwenzakalani mfowethu hayi mshengu mfowethu bayithandile lensizwa abalaleli kakhulukazi bohlelo sigiya ngengoma izinto ezinhle abayishoyo kakhulukazi bancoma nenkulumo nje esuku lapha kuMjikijeli ukuthi ukhulumeke njengenkunzi madoda esimkantshe bomvu lapha ke emculweni kaMaskandi kanti lensizwa ke muthi niyayidinga kakhulukazi nina abahleli bemcimbi qinisane ukuthi niyayithola lapha ke ku-079 8021 090 079 8021 090 kanti mase kunjena ke mshengo singena noma kanjani ohlelweni esethulela ngelokotho ezinhle abakwavikeleka uma sithi